Hawu Nkosi yami umhlaba uyalingana umncinyana sengihambile ke ngaze ngafika la bathi kuse-Post and Jones angithi into enjani Yeah, Post and Jones. Post and Jones umshayi wezitha Yebo. Nkosi yami sihambile nathi uma eshaya umshayi wezitha ethi izapha uzangcinisa usiko lwempilo mshayi anqamula amazwe ngeza la ngathi ngizoshiya isibusiso phezulu kwamshayi wabashayi silana nje sambile sithi abantu sohlezi sibashaya sibathanda njalo and sohlezi sibancedisa njalo empilweni zabo uma ngithi gogo logobile ngisuke ngithi isalukazi sempondo ngila emampondweni ngempela ngoba ikhona imfihlo eyohlezi ikhona abantu bohlezi bephila ngomusa hayi ngokuthanda kwabantu futhi abantu bayophumelela ngomusa hayi futhi ngokuzondwa ngabanye abantu bayophumelela ngokweziphiwo zabo manje kubalekile ukuthi ithemba abantu bangalahli nami ngathi ngeke ngimlahle umshayi sondela phela umshayi bakubona abantu kade bagcina Ngehlala. umshayi wabashayi bathi umshaya kanjani engashayekanga umshayi uthi khona lento esho ukuthi lihlaba phansi lahlaba phezulu umshayi Iphondo ehlaba phansi libuye nodala. Ehambele emnyama enhlango futhi lidlunzu likhanya lethi cha ludlanga libe lokuqadelela. Pitbull. Bayinqamla umsila abantu bayibulala kanti bayihlupheka. ayi mina ngiyagodola mina Ayikho inkomo yobuthongo. uthi ayikho inkomo yobuthongo Kunjalo nje. mina ngithi angeke kuhlale kunje